bafethu nonke niyaphila. Uyakhumbula ufisa ukuba ingxenye egcwalisa ukhuzani nabahlela nabo bayakuziba, so bengifisa ungasho lutho nawe ngezimo zikakhuzani, ungazipromote, ungazidlali, ungawenza amavidiyo, ungicala le nkulumo ikhuluma izifike lapho. Mne wethu bamnonje la Mr. Unxele lento silungisa mntaka baba. Bathe ubabuyisela ngokubi. Uma usuke urequestile ucela sangamole isicelo sakho, awusho nawe uma ucelwa ungasiphindiseli ikhuzani isicelo salomuntu ucelayo silento ayicelayo. Ukuthi nacela bayigcwalisa ingxenye egcwalisa ucela kwangaphoqi uma uthi kwangasahlangananga lokho kumele benze nomina wangicela ngangingaphoqi ngangadlovi. Mfowethu upromote umculo ayengeke mina, kodwa engifisa ukuthi kulungise ukuthi ey'nhlizweni zenu nina nithanda ukuba ingxenye egcwalisa, unganiphathi ukuthi angibanga ingxenye ngoba umcimbi waba impumelelo wa-right bafowethu. Asekudluliseni mhlawumbe unyaka ozayo bayongikhumbula, akuyonto eyinkinga futhi leyo. Asilungiseni nonke ingane zakwethu ngoba izogcina sisenza sigule ekubeni ngempela into esigulisa ingekho futhi ingabalulekile, yabo. Akayedwa ukhuzani wade enze umcimbi ngaphansi kwegama lokuthi omaskandi bonke nami ngibalekelelayo lapha nalapha benza umcimbi. Nobhuti uGatsheni wenzile umcimbi angangithinta, kodwa lokho kumina akuyona inzono. Uma ngimbona umfowethu ubhuti kumina umculi ngumlandeli nje ngimthatha ngendlela ngimhlonipha ngendlela engimazi ngiyona. Umzukulu wenzile umcimbi ngaphansi kwegama lakhe akangithintanga futhi lokho futhi akazi wayenzono. Engisho ukuthi ke amazona agcinisela lokhuzani ekubeni mhlawumbe naye into mhlawumbe engayenza engekho, yabo. Mhlawumbe funa ngingasho lethi, yabo. Lokho kanza kwethu asilungiseni, ingagcinisi kuba inzono impela esiyogcina senza ukuthi umuntu abe nyambana ngaleyo nto, yabo. Mina sikhinkile ngahlambuluka ukuthi ayekuhlangananga, yabo. Ubezongithinta ukhuzani uma video yabo, yabo. Mabe ushela intombazana yangakuqoma, akumele lokho kube ilokhuzani inzondo ngoba usukucele uthando, yabo. Nganza kwethu ngiyacela nonke niphole enanifisa ukube ingxenye enabona ivideo engayenzayo. Nganza kwethu cha, haya idlula ibencane bafowethu. Ingoma yakhuzana ngizoyiqula mina engibona lezi zisemzweni yami, ngiyitapune ngidlale zibe lonto nami ngithola ukuzenzela abanye abafowethu. Naye umfowethu ngina mhlawumbe kukhona ukuhla ngepha kona engakulindele ngelinye ilanga, sazi, yabo. Ikusasa yaziwa engishoni nganza kwethu cha, sipholeni bafowethu. Asipholeni nganza kwethu, asipholeni bafowethu. Lento izokwenza ukuthi umaskandi uxove kube khona into singazobadlalela ingoma, kube khona sobadlalela, yabo. No bafowethu, hayi bencane nganza ukuthi ayidlule ibencane bafowethu. Singathukanini bafowethu. Umdlalo omnandi uqhubeke, sithi yakhuzani iphumile nawe ngayithole ubheke nawe ingoma uyidlale online ikhona ingoma.